Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Iyona ndlela yokufunda iBhayibheli uma ufundela abantu. Yeah. Yeah. Nangendlela ohlazika ngayo abantu ube nesiqiniseko sokuthi lento oyichazayo bayayizwa futhi uyahambisana nabo, ungabi le phambili ushiye abantu obafundisa. Hayi, uyabona lo Hayi mfazi. cha, ngimthandile mina. Ayi, Yabo. ayi, ayi. Futhi nje kahle kahle uyambona ukuthi isiphiwo sakhe uthisha. Awunesiphiwo nje. makatha. Uthisha. Awunesiphiwo ngane yabo, uthi unesiphiwo. Uyafundisa, ya, ya. Unesiphiwo, ngiyakutshela, awunesiphiwo. Hayi bo. Uyamona nto, uyamona umuntu mengabe into eyiphiwe. Hayi, bimnandi inkonzo yakhe, uyayenza lento, uyayenza nje. Uyambona ngempela umuntu futhi. mengabe iphiwe. Yini manje Masibisi lena? Shiya phansi Masibisi, yini lento oyicoshayo? Hey mama tha. Eyi Nkosi yami, uzohamba ucosha imithi yabantu kanti yini ngempela? Awulahle phansi. Akuyona imithi. Makatha. Sondela, sondela. Yini le? Sondela. Konani lana? Eyi Nkosi yami, uyayithanda njalo izinto wena. Sondela. Imali othi buka. Imali engaka. uNkulunkulu ameyilahlekela umuntu le mali makatha. Ahawu. Nkosi yami, abantu Awulaze balahlekelwe imali nangibheke engaka. lakithi. Angabo magayi baze ngathi vele ngiyayidinga imali Masibisi. Ayibo. Othi ngibuka awulethe lathi azivele siyibhale sisi. Khona sokuthi senze Yabona nje njani. sokhuluma ngomagayi, sofuna uqala ubuqhophololo bakho. Ubuqhophololo bani Ngingacosha manje? imali lapha phambi kwakho bese ufaka omagayi, bangena lapho omagayi. Hayibo, sicosha imali sobabili. Ungazibali. Kathi usho manje wena la uthi ene angishiye phansi lento, mhlawumbe imithi yabantu. Hayi sisi, besihamba sobabili. Njengoba sithola imali nje sihamba Uma kathi sobabili. kade usho manje uthi angilahle lento phansi, mhlawumbe ngizocosha imithi yabantu. Usuyazibala nawe la? Wena uyiqili wena. Wena awusigebengu wena. Cha, ngeke sethi sithole imali. Usikhotheni wena Hayi, kamama, ngeke, usikhotheni ngeke, kamama. ngeke. Hayi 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 hayi. Asambe ungcono soyibalile. Singabe imali ngempela. Yazi kuyasho nje ngena umuntu ojwayele ukwenza into ezingalunganga. Yazi manje ngathi khona isono nje ngisenzile. Sona sisi uvula ivula. Ma, ma. Yima kuqala siyibalelani le mali? Wayekufanele siyibale. Ngaphela kumele sazi imalini uze simase sihlukanisa. Uyabona kunanto ezododa ukuthi ingayibaleki. Uma sihlukanisa sihlukanisa ngeke siyihlukanise imali yomuntu. Izoza kubani yonke kumina? Makathi ha, ungenaphi wena lana? Wena kuzifaka. Ikhiphe sisi ukuze wena uqili ngabo ukuthi usegazini kwenu manje usufuna Wena ukushompe shompe. Fanele sazi imali Ubushompe shompe. lesitholile. Fanele sazi sithole imalini. Ngithe uyeke lo si wakho owufakayo uma ngaba njalo kwenzeka into kumina ufake no C. Leyo nto isho ukuthi nawe uyazibala kule nto ungeni. Ngoba ukuba lento izongifaka ejele, wongeke uze ungene kule nto. Ungena ngoba nakubona imali manje. Ijelelani awuvule sisi sibalelani. Angivumi. Khona into engavumi mina ukuthi siyibale le mali makathana. Ngoba usufuna ukuyidla yodwa Masibisi ngicela ungangenzi. Vele ngizoyidla ngedwa namanje makuthiwa ngiyayidla. Cha, cha. Bengivele ngizoyidla ngedwa eyambe. Sibe siyithole sobabili. Ungenaphi wena? Uyiqili wena. Uyiqili. Makatha ungafike uthi wena uthe wena mele uMasibisi shebasi uzothi mangaba kuyimithi leyo imithi yabantu. Sothi manje sothi uyazibala nasothi siyitholile. Sisi vula imali. Ayibona ngoMasibisi bo. Usufuna Makatha ngifuna ukuyibalisa iyodwa into ezothi ukuthi ngiyibale. Ngenzela ukuthi umuntu ozothi ulahlekelwe imali ngimbuze ukuthi ulahlekelwe imalini. Asho ukuthi ulahlekelwe imalini bese ngiyasho ukuthi uma sibisi uthola imali engaka ukuze ngimbambe mangabe ngiqambela amanga. Bala sisi ngibona ngoMasibisi. Ibeke lapho. Hawu ubale. Nkosi Ibeke imali la ubale. yomntwana womuntu engaka yona. Yini le? Yini la phakathi yini le? Bala lokho ngibheka lokho kulapho. Hayi kakhulu usulapha. Ibeke la sisi khona sobona. Yini, manje- Angifuni sirobhani. Angizwani nerobhani. Ngizoyekiswa lento yokuyalele lenkulumo yakhe ebonile. Beka lana sibone. 2 4 5 6 7 8 9 1000 Masibisi. Awu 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 awu. Hayi phela sisi. Yeyi! Cha, musaphela ukwisavu nayo yonke ngithi uzongishiyela nami. Ngikushira ini? Imali sayihlukanisa phela manje. Letha la envelope, letha letha letha. Letha Envelope. Hawu. Sihlukanisa sihlukanisani? Usufuna ukungibekela nami Angeke. ngicela uhlale kancane. Ngikubekelani wena? Ungenaphi la? Wesisi lento isilula manje yabo nje baku Akho nto 1000. elula. Man, yabo nje baku 1000. Sekulula wena nginikeza u700 wami wena bese ubona ukuthi wenzani u300 rand. Angizwanga. Eh na Ikona phela. kuhlukanisa kwakho lokho. Phela manje sihaye phakathi ngathi siyithole sobabili. U700 uphakathi kuwena. Cha phela Masibisi ke ungilwise ngalokho uyangazi ngiyahluphekela mina. Hey wena uyiqile futhi leli lokwazi ukuzikhotha umhlana. Wena? Ngani manje? Masibisi Ngizafike ngithole imali ubese uthi mina kusho ukuthi bengiyitholela wena le mali. Cha Masibisi ngeke uthi unendoda esebenza kahle kanje ubese uthi uzothatha. Ingenaphi yonke- indoda yami lana? Nca Masibisi nginezwe 700. Uyayithanda lento yakho njalo. Ngiyayihluphekela mina. Uyayithanda lento yakho. Awuhlushwa phela yimina. Cha uyangihlupha ke njengamanje usuyangihlupha ke njengamanje. Hayibo, nangu umuntu Usuyangihlupha. Yabona la? Imanqa, oh oh. Yini manje? Akakwahle lona Sibisi lana, akaboni nina umtshele lo ukuthi asiyeke sebhizi lana into eyiserious. Ufunani manje lona? Ungakhuza umdala lana. Ey, bakwethu yazi ubhizi umngakhuza. Yebo sawubona. Uyena uMasibisi. Angikuzwa musumemeza kwenzakalani? Oh, ngenhlanhla ukhona umakathangila kwakhe nami. Umbiko. Oh. Hayi silalele ngane yakwethu. Khuluma ukhule ngiyifake kwi loudspeaker siyezwa. Imali. Awu, bekuyimalini ngane yakwethu? 1000. Awu, Uyakakhohlwa ngeke sayithola, akakhohlwe nje imali engaka. Ubehamba ngakephi? Ngakule ndlela yethu. Sizoke siphume ngane yakwethu ke sithi ukubheka bheka nathi. Kodwa cishe abafana bayithathile manje mina ngisabona akavela akhohlwe sisi. Kodwa akahlale ethembeni. Lokuthi uzothola enye imali kodwa hayi lena sisi. Usangenzeka nale ayithole. Kusangenzeka azame ngenye indlela kodwa lena mina ngisaboni. Abantu bayixakekele yazi, bayixakekele abantu mhlawumbe umuntu oyithathele mali ngizoyithulela nje. Sizozama nathi ukuthi simbhekise Nkosi yami. Kodwa sokhuleka nje kakhulu sikhuleka ukuthi athole enye ngoba lena nje ayisekumele avele akhohlwe yona. Ngeke umuntu athole imali engaka ayibuyisele emuva. Ayikho nje umuntu ongenza lonto ophila kahle. Hayi mina ngane yakwethu nginalo ithemba nje ukuthi nale usangayithola. Mangabe ingathathwanga muntu nje endleleni nawe usangayithola. Yona le lahlekile. Mina ngibuka ukuthi umuntu ozobe eyithole leyo mali uzoyithatha ayisebenzisele ezakhe izidingo ngoba abantu nabo bayixakekele. Akavele akhohlwe nje iyona le mali. Akekho umuntu ongasebenzisa ukuthatha izidingo zakhe azifake emalini yomuntu ayitholile. Hey masisi mina ngiboni kanjalo sisi ngibona ngathi nje ngeke isabuye. Wengane yakwethu ake sibe siyobheka. Hayi sisi. Yebo wena. Kanti masibisi. Angithi uyezwa manje sekutholakele ukuthi imali kabani lena. Usukunikeza phela nawe ithemba elingekho. Ngeke sayithola le mali. Angimnikeza ithemba ngizomnika imali. Nongubo lo. Angimnika ithemba ngizomnika imali le ngiyitholile lapha endleleni. Into sesivela ayikho umuntu waziyo. Hayi. Angifani mina nawe. Asihlukanise nje sisi. Ngakholwa ngazi ukuthi ukukholwa kumbize ukuthi kuzokwenzeka empilweni yami, ngangazi ukuthi ngenzani. Khathi ngithatha isinqumo sokholwa, ngangazi ukuthi nale nto enjengale ingangehlela. Angizudlala wena usezwana. Manje ucabanga kwenzani? Wena uma uye esihogweni hamba wedwa, siyezwana ngithi. Ake ngihambe ke manje. Uhambe uyaphi? Ngihambisa le mali. Umasibisa ngizwile ukuthi imali yakabani uzongibuza into ongibuza yona. Umasibisa akukho la uya khona ngizwa yini? Uyangivimbela ngivimba sengihambisa imali yabantu. Masibisa hlala phansi. Awukho la uya. Wematha. Wematha. Masibisa. Suka endleleni yami. Masibisa khipha imali. Ngithe suka endleleni yami. Suka. Suka endleleni yami. Wematha. Masibisa. Yabo ufuna ukuphuma. Yabo uzophuma. Khipha imali. Umasibisa uyaphi wena? Uzophuma. Angudedeli kwami. Wematha. Angudedeli kwami. Lethi ukonakaliswa yini wena umthetho kuyabhema yini wena? Ngeke awungcono sisi lethu 700. U700 wani? Uhambisele enye ngcono. Ngizosenyishonephi? Umuntu othi ibingaphelele. Sisi lethe yami ngcono. Ngisibe ngaphelele kanjani? Sisi. Uyazwa ukuthi uthini wena? Lethi ingxenye yami ngcono uhambise yakho. Uyabhema yini wena? Ngeke, ngeke sisi. Yabona ngikhophela lapha. Ngeke sisi. Yabona. Uzovala namhlanje. Yabona wena. Yabona wena sigebengu. Yabona masibisi-ke mina ngiyabona nje kubheda lana ukuzana nabantu abakholwa ngempela. Ngoba manje ugcina usuphuthela ngisho nazi into izinto ezinhle. Hayi. Ngeke. Awuthi ngimlandele. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile ke laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni like and comment laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayi.